Cha sengifikile. Mfethu ngiqeda ukuthola ucingo la longiphatha kabi kakhulu ngendlela esimanga. La eKZN eseshiwe omunye weyimbongi ebesimhlonipha ngendlela esimanga oke wafika la eJude wasihayela inkondlo. Cha so umoya wami usuphuke ngendlela esimanga so inkondlo mengithi ngizoyihaya ngichaza ukuthi eh ngeke ngisayihaya sengizokwenza nje ezinye zezinkondlo ya ubani lowo ubani lowo kahleni ya kodwa indaba eserious mayisithandwa Ngikhumbule ingxoxo. Mayisithandwa ngikhumbule ingxoxo. Le esixoxa umkanye. Silalele ngezifuba. Kunomkhuba onokwenziwa zindebe njalo mazike zathintana kuvaleka amehlo ngibuke ngelengqondo kube ngathi ngibona umbala womoya ayi ngikhuza umhlola ngikudedele umamathe ungitshela ukuthi uyangizonda ngikutshela ukuthi ngikuthanda ngaphezu kwenzondo ithanda ulaka futhi umuhle siqhubeke sithamunde mayisithandwa ngikhumbule ingxoxo kule ngxoxo kancane kancane ngiphendula ulimi lwakho ngolwami ngiphendule ulimi lwakho ngolwami maqede sikhuluma ulimi lwethu sobabili sikhulume inxushunxushu ayi kudideka ingqondo itolikelwe itolikelwe inhliziyo yona ezazonke izilimi zethu ithi uthi kuye ayi kumnandi ngiphila kuwe hayi sanibonani eh bekuyinkondlo yokuqala.